Sanibonani guys, hope niyaphila. Guys, ngifonelwa usisi osamncane namhlanje uthi waya kuthatha into yokuphila ngala ko-Mozambique. Uthi-ke wayithatha, uthi uma ngabe ithatha lento yakhe yokuphila, uthi hhayi wenziwa imicimbi yakhona-ke laphayana wenziwa. Uthi wabuye, uthi uthe sezobuya wanikezwa-ke inyoka yakhe-ke, isithwalo sakhe yena kwakusenyuka. Uthi-ke hhayi kwaku-2010 ngaloyo nyaka eyoyithatha lento. Uthi ngoba nje kwakunzima nomndeni wakhe wawungamthathisisi kahle, uthi nje kwakukuningi okwakwenzeka. Uthi-ke hhayi uma ngabe-ke sefika laphaya esebuya-ke abuye nenyoka yakhe kuthiwa yayincane, uthi nje yayincane iyichwane. Uthi hhayi-ke ahambe nayo-ke uma efika ekhaya kwashiwo-ke sehamba kwathiwa-ke uzolala nayo, angeke uphinde ulale nomuntu wesilisa, le nyoka seyizoba umyeni wakho. Kodwa isazolinda ithi ukukhula kancane. Hhayi-ke kuthiwa-ke ikhule-ke inyoka. Uthi-ke isafika yayidla iphiko mhlampe elilodwa, mhlampe idla umlenze owodwa, uthi nje idla nje uphisi wenyama nje. Uthi kwaya kwathiwa-ke idla ikota manje. Uthi kwaya kwathiwa hhayi sengayinika uhlangothi le nkukhu. Uthi kwaya kwathiwa hhayi-ke sekufanele ukuthi manje ayiphi inkukhu ephelele, uthi yadla inkukhu ephelele. Uthi kwaya yadla iy'nkukhu eziwu-2 ey'phelele ngosuku. Uthi hhayi kwaya yadla iy'nkukhu eziwu-3 ey'phelele. Uthi kwaya yadla 4. Uthi-ke isikhulile isingaphezu ngisho nakwami. Uthi-ke mina vele ngangiwumashonisa, ibhizinisi lami kwakuwukushonisa. Uthi yebo, abantu ngesikhathi ngingakayi le kothatha into yokuphila, abantu nje babengidelela, bengangikhokheli, bengibalekela, benza yonke into. Uthi kodwa le nyoka yenza ukuthi umuntu uma engikweleta nje angathengi ngisho uhlavu laswidi, mekathola imali angathengi ngisho uhlavu laswidi engakangikhokheli imali yami. Uthi umuntu akakutholi ukuphumula wangabe nemali yami. Uthi ngisho ngahamba nengane encane beyokhipha imali, izothi ingane ithi ngicela ungithengele ama-chips, athi hhayi ngeke ngize ngikuthengele ama-chips ngingakayikhokhi imali yabani. Uthi nje abantu bebekhokha nje beyithatha imali yami kuze kuphele yona imali, abantu befike ingasekho. Uthi nje kuhamba kahle nje, uthi nje sengi-right nasempilweni. Uthi-ke manje inkinga enkulu-ke, inyoka-ke bese idla manje isesigabeni sokudla iy'nkukhu eziwu-4. Uthi njengoba isidla 4 manje, isibuye ikudube nje ukudla. Uthi isibuye ikudube ingadli. Uthi kwesinye isikhathi idla iy'nkukhu eziwu-3, kwesinye isikhathi idle 2. Uthi yabona uma ngabe nixabene nomyeni wakho nilele embhedeni mhlampe nixabene ngalelo suku nje, uzothi yamthinta vele ahlehla ashone le. Uthi hhayi bo, uthi ngithi ngiyayithinta uthi vele isihlehla ishonele kude nami. Uthi kwesinye isikhathi uma ngabe ngifica izisongile ngithi ngiyayiqaqa, uthi vele ibuye izisonge futhi, ngiyiqaqe iphinde izisonge, ngiyiqaqe iphinde izisonge. Uthi yabona ngiyayibona ukuthi ayikho right futhi ayikho happy. Uthi hhayi ngifonela inyanga ngithi mina hhayi inyoka ikhombisa ukuthi ayijabulile. Uthi hhayi-ke ngihambe ngibize odokotela-ke bey'nyanga-ke bey'lwane, uthi ngithi abayibheke. Uthi futhi bafike bayibheke bathi hhayi ayikho into erongi ngayo. Uthi uze wathola omunye udokotela-ke owudokotela ngokwesilungu, phinde abe udokotela wesintu. Uthi lo dokotela-ke wafike wayibuka inyoka, wambuza, wasithi akayithathe kahambe naye, afike ayibeke bese yabuya bazokhuluma bebabili inyoka isingasekho. Hhayi, uthi futhi naye lo baba akamtshelanga ukuthi inyoka isithwalo le. Uthi hhayi uma ngabe efika kulo baba ambuza ukuthi hawu, inyoka yakho beyidla ukudla okuningi manje ayisadli isiduba ukudla. Uthi ngithi mina ehhe. Uthi athi hawu, ukuphaphama ebusuku ikubuka ikugqolozela emehlweni. Uthi lo munye ngithi ehhe. Uthi lo munye isikidini ilale yodwa eceleni ingasondeli kuwena. Uthi ngithi ehhe. Athi hhayi lo baba isuke ikumeja, isuke ikumeja ukuthi singakwazi nokudla, ngoba ekugcineni lesithwalo wasithatha esokuthi wena udliwe le nyoka, ubulawe ile nyoka. So ifuna ukudla wena manje, njengoba isiduba ukudla isifuna ukudla wena. Uthi uma ngabe ngiyifonela inyanga ukuthi manje baba ngenze njani,
athi ayinika ukudla. Uthi ngiba mtshela ngithi hhayi bayisakufuna ukudla. Uthi athi hhayi uzobona nawe umdala. Uthi-ke manje ngisenkanenkaneni angazi le nyoka izongijikela nini ngoba kwathiwa kungapheli usuku ingekho eduze kwami ngoba sesifana no-husband and wife. Uthi nje imudi nje uthi njengoba usuke nje ukwi-relationship nomuntu wakho uthi nje sometimes ivele nje idube nje uthi ngithi bengisathe nje idube uthi ngithi ngiyayidlalisa uthi ngithi ngiyayithinta uthi nje hhayi ayinasikhathi uthi iyangizwa futhi uma ngikhuluma. Uma ngiyibiza ngithi ayizila iyeza uthi ivele-ke inemilingo yayo-ke iyanyamalala uma kungena omunye umuntu kodwa kodokotela yayinganyamalali. Uthi manje guys ngisenkingeni ngicela ungixoxele indaba yami ka-TikTok ngoba ngirichi kona ibhizinisi lami lokuba umashonisa likahle sengicabanga ngisho ukuvula ibhenki. Uthi kodwa manje inkinga yami phela nayi inyoka ngazi ukuthi izongidla nini. Kuthi futhi angikwazi ukuhamba ukuthi ngoba mengihambile ngiyophupha kabi koze kuse ngibhekile ngingabuthi quthu ubuthongo. Uthi ngicela ungixoxele indaba yami ka-TikTok. Mhlampe khona umuntu ongangisiza okwazi ukulapha iy'thwalo noma mhlampe owake waba nenkinga efana neyami. Angazi-ke le foni wayiyaba dark manje guys. So-ke ngiyacela amakhono nendlela yokumsiza u-sisters amsize guys please ngiyacela. Bathi thatha lento ayinabungozi kusho bantu mase bafuna ukuthi labanye bayothwala nabo batokhona kuhlupheka njengabo because there's no way lento enganabungozi. Kunasesi lokhalako lana uthi wathatha lento wathatha snake sasesincane sesiyakhula manje sicale ngokudlala uphiko sidle 2 maphiko sidle half chicken sidle full sidle 2 sidle 3 ngiyala sisafuna ma-chicken sesifuna mnikati ngqo kuthiwa nje uthi lo wamthwalisa akazange wamtshela liqiniso ukuthi ekugcineni phela lesi iyofuna yena iyofuna kudla yena. Uthi masekafona aqela ama-advice kuloyo muntu loyo umtshela ukuthi ubona nawe njengemuntu lomdzala kokuthi wenda njani. And guys imali impanzi yesono yade ayikho sithwalo lwesithatha labathi asinabungozi. Tonke tinebungozi inkinga nje ukuthi ubungozi bakhona bohlukile. Qabanga unemali mara sowuphila ngokuthuka uphila ngokusaba. Some people are even saying ukuthi idubula leyo x wena idubule nje. Guys this is just so sad ukuthi bantu imali bayithanda ngendlela ukuthi baze bathwale. Do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.